Esuthi gibele kubani phezu kaDuma. Ikhuzele kuku. Ehluthi gibele phezu kaDuma. Ikhuzele kuku. Bathu yena inkukhu nje uDuma. Wathi uDuma udakwe yini? Wathi uDuma wayevikela wena kuthiwa wena owadala le ndaba yombhobho kuze kube nenkinga ngombhobho wena. Kwaphathwa igama lakho kwathi wahlwi. Wathi uDuma udakwe yini? Wathi wena umsusi waloliya dweshu. Ikhuzele kuku. Esikhuhlisa gibele phezu kaDuma. Ikhuzele. Uthi wena umphehli walolu dweshu. Amabutho ngempela akasesho njalo ke manje. Yasuka ngawe indaba. Wawutheni wena? Wawutheni? Hayi phela ngokaba uyinsizwa enohlonze. Kunento kunegama kuthiwa walisho nobhala. Enohlonze. Amavukana azama nje ukuthi akafake afike ngawo. Manje kuona wonke lo msindo njengoba wenzeka wena uzizwa kanjani ngoba indaba yasuka ngawo? Hayi. Ivukana phela. Amagama kuthiwa wakhuluma amavukana yabona thina sibele nenkomo. Lekhuze izingane ke zitest endala. Iziphula umqala. Uyawu-enjoya lo msindo khona manje. Iziphula umqala. nobhala kuyiqiniso nokuthi lokho abakushoyo ukuthi wakusho. Kunike ngishoyo. Lo wasebhalitho. Hayi abantu akuthi phela abantu abazi. Limamba labantu laba abahlala kakhulu koLundi bacabanga ukuthi KZN uLundi ne. Aba understand ukuthi ibhalitho ikwadukuza. Ikwadukuza ukuthi ngangithi mina kungabaluleka ukuthi mhlombe ivilamthi yamakhosi ingasivusa isigodlo sakaDukuza. And masivusa isigodlo sakaDukuza kungawuda isivusa endaweni enhle seyinondawo yomntakabani ibhalitho. Kuthiwa wathi wena isilo sihlala ebhalithi isilo sasebhalithi. Sake sahlala phela isilo ebhalitho kodwa akuthi isilo sasebhalitho. Angilinka mina nekwaDukuza isigodlo sendle. Manje umbhobho uthathwa nje kwathi umnumzana uMtolo wathi wahlwi. No.